Singenazitha siya noma ikuphi la sifisa ukuya khona. Butikhomo sawubona bhuti kunjani? Ngiyathemba ukuthi uyaphila. Cha, ake ngiyifakaze nami le oyisho. Ave kubhlungu bafowethu ukuthi ube inyamazane ufunwe left right and center egameni lokuthi kena ulwela abantu abanganandaba nawe. Abantu abangazi ukuthi kena uyadla, abangazi ukuthi kena abantwana bakho balala bedlini. Yikho nje ukuthi nisenhlanganweni engafuni ukuba neqiniso kunina ama ground force. Kodwa inhlangano ezothi mangabe ebantwini ihambe ngani. Ithi mase ithola ama benefit bese inikhohlwa. Ngiyakuzwa bhuti uthi siyakwazi ukukhuluma kakhulu la ku social media. Siyakuzwa uthi kena ukuyaba nama threat anzima azafaka isibhamu phakathi. Mina I once call uGodole. Cabanga ukuthi 6 months ago or 7 months ago. uGodole ngamtshela ngathi mfana kithi kubi ziqoqe khona bakunyonyobela ngomlilo. Ngiyabonga futhi ngoba uGodole wangihlonipha. Wangihlonipha wathi bhuti omdala ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi vele bayangifuna. Uyabona ngaze ngamtshela futhi ngathi okubhlungu kunakho konke uzoshaywa ngakini emsinga Godole. Ngathi mfana kithi ziqoqe. Wathi bhuti omdala ngizosiqoqa. Uyabona ave kubhlungu zinsizwa zakwethu ningena emkhontweni besinani besisebenza nani. Futhi ke njengoba manje kubheke kuma local municipality bafana bakithi ziqoqeni kakhulu. Khuluma ubheke ayinanhliziyo insizwa la ngaphandle. Uyabona kodwa bafowethu mina ngifuna ukunitshela amanga abantu abanganenzeli iqiniso laba abaphezulu. Ibona abantu abanganenzeli iqiniso ngoba bekufuneka ukuthi kana benifake kulama position nani nikwazi ukuthi nondla abantwana benu. Nani nikwazi nani ukuthi ingane zenu ziyadla. Inyanga nenyanga khona okungenayo. Kodwa into esibukayo lapha lapha kulenhlangano MK Party. Ngaso sonke isikhathi umuntu usuka lapha kwa ANC ebene position thizeni waganga uthema iganga wabanjwa wasolwa waxoshwa. Bonke bavuka bayovuka ku MK Party. What about abantu abasebenzele kwasuka Floyd besuka lapha ya ku FF bengazange baze bavote nani, bengazange baze bakhankase nani, bafike baniphatha baba wo secretary. Uyabona baningi ke ize ngibabize ngegama. Kodwa nje bafethu phephani izingane zika mama ngifuna ukuqama manga. Ngiyafisa ukuthi kena ngoba inhlangano inithembise ukuthi kena after ama local elections ngonyaka ozayo bazonikhumbula engathi benganikhumbula ngempela. Ngoba ave kubhlungu bafethu kufelise. Ngibhlungu kakhulu ngalomfana uGodole. Ngibhlungu kakhulu ngoba yena mfowethu uloyalty enhlanganweni. Kodwa futhi nani ma opposition party you are wrong. Anikwazi ukubulala umuntu umbulala lepolitiki. Awukwazi ukubulala umuntu umbulala lepolitiki. Kumele uhleze wazi ukuthi the opposition party will never talk good ngawe. The opposition party will always attack you. Manje understand bafowethu kungaze kufe abafowethu ngesizathu nje sepolitiki. Hayi madoda kahleni. Fana noma kuthiwa abantu beyibabili bebanga isikhundla esisodwa bengaphakathi enhlanganweni eyodwa thiwa sebenqumene. Do not expect ukuthi kena ngiyothi nginawe emjahweni bese expect ukuthi ngikhulume kahle ngawe. Ngengikwazi ukukhuluma kahle ngawe ngokukhuluma kabi ngani ngoba ngifuna ukuthi kena abantu bathembe mina ukudlula wena. Kodwa ke bafana bakithi ngiyafunga ngiyagomela ngiphambi kweni manje akekho uyothinta uGodole nasi. Lo mfana usazophila.
ngiyandlula nje bengithi ngiyangifakaze lolu daba lakho.